Namanje angikhona ukumelisa umdubule ngempela. Hey, yazi nami angikholwa. Hey, hey, angikholwa. Hey, lapha bakhona baqhaqhazela, aqhaqhazela, hey, bamingcile lapha bakhona. Ngiyafisa ukubona lokho ngakhona. Ukuthi lapha bakhona unjani, ukwati kangakanani. Hayi, wayiphathi leyo. Wayiphathi leyo. Khuluma nje kwamanje nje abazi na ukuthi kumele bayenze njani. Hayi leyo nje ungayiphathi. Bafana ngiyabuya manje. Wemelusi. Indaba ungakhuluma noma uhamba. Uvele uhambe nje wangitshelanga lutho. Bafo yazi ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa kakhulu bafo lapho. Yazi kunomuntu bengiyombheka bafo. Manje ngabahlala nale nkinga lena. Uyakwazi uLukodini ubulewe? Ini? Hey baba, uyisho kanjani lento leyo? Ubulewe ubani uKotini? Abafana bakwaZulu. Oh. Nawe cishe wafa izolo lapha ngithola udindilizi lapha phansi. Bona labafana lapha basijwayela kabi manje. Ukube kungayona le ntombazane engitshelile ukuthi udindilizi lapha phansi. Kuba yikho indaba yakho njengamanje. Bafo ubani vele ohlenga impilo yami? Vele ubani okudubulile wena? Eish. Bafo, umthambisi ubuyile. Ini? Uthini kumina mfowethu? Njengoba uyizwele nje mfowethu, uyena ongidubulile, ngimbone ngawami amehlo. Ngoba ngithi mina lo muntu kade sambulala. Eish, bafana ngazi nami ukuthi wavuka kanjani umthambisi. Mthambisi ndoda. Uyaphansi sibhamu ndoda. Shit. Ela kona nje akaZulu ocathi kuyoba njani. Zobanjiwe-ke namhlanje. Iyona bafole nje lena. Yona impela le nje le, yakathi mthambisi. Sebanjiwe namhlanje. Ya, Osithayelene. all right. Le nje beqala kuba kanjani le mukunje? Unjani mukunje? Dathi somkhize kayi-one thina. Magebo. Okuso kuyi. Yeba, kahle. Hayi, buye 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 buye. Sejinana. Hayi. That's right, that's right, that's right. Kambe. Bafo ngiyacabanga ukuthi ngiyobona le ntombazane esindisa impilo yami. Yazi mfowethu njengoba ungakalulami kanjena yini ozoyihamba uzohamba ufike kuhlala phansi mfowethu ayikho lento esho. Uzombona ngenye indawo. Baba, kwamele ngihambe. Hey wena ngiyakhuza njalo. Hawu kumele sisizingcono manje. Cha indaba sisi yangazi. Hawu yimina nje engakufica lapha ngidudulile ulele. Hawu, kanti wena sisi wasindisa impilo yami. Yebo yebo. Yazi nkosazane anginayo indlela yokukubonga. Kodwa ngiyakubonga ngaloko ongenzele khona ukusindisa impilo yami. Hawu, manje ubani igama lentombi? Mina futhi igama nguMinenhle. Hawu mina. Sibonge. Sibonga ngakho. Laliphi igama lakho nkosazana? Ha! Msana naphela wenkinga lo mfana wangivuthuzela laphana kabuhlungu. Sekulo mfana kaMkhize manje. Lapha ngisayithembi nasefayithini. Kumele ngenze njani lo mfana ayibamba lengane? Amasimba la lo mfana ngombonisa into namuhla. Lo mfana lo namhlanje ayiphelanga yami. Athi ngixoxe lo Zulu le ndaba le. Ngiyisa kabi. Awu nkosazana, usuyosala kahle mina manje sengibuyele ekhaya. Sengiya kubhuti manje. Bye. Angeke ngiye ngakithi kwabula ubaba yizo lezinto semithi nje. Angeke ngiye Hayi bo, kwenzakala. Kanjani John? Awu Magebe, Magebe umshayelani lo muntu? Lo muntu sihlala naye egcikeni. Hey, angimazi phela mina lo muntu. Mina uma ngibona indoda ephethe isibhamu manje ngiyifaka inhlamba. Nothini uma efika lo muntu enidubule? Umjojo lo muntu. Ngifake lapha endlini ngimfake umuthi ngimpandile. Kulungile. Ncaya senda mjojo. Ncaya senda. Ya bomageba ngiyanizwa bomageba ngoba manje ngingena sengihlaselwa ngenhlamvu nje manje. Mina ngithi umuzi wakithi lona noma nje umuzi wabangani bami kodwa manje bese ngingena sengiyadudula ngiyanizwa bomageba usolweni. Bomageba lana bengize ngokuthi Awu yini ndoda? Boduze uzositshela ndodana. Yilo mfana kwaMkhize lona. Lo mfana ufike ngifika laphana ngithi bengikhulume nentombi yami usohlangana lapha ngifica intombi yami ime naye kanjani. Lo mfana lona zonke iy'ntombi zabafana abala ekhaya uyayithatha. Lo mfana kusho ukuthi sonke lana sokumele siye kuye mina ngimisela ngokuthi nje ngifuna ukumhlasela boZulu noma ngingathi nina nifuna ukungigadlisa ngogadla ngedwa njengoba ngihlale ngigadla ngingedwa kwesinye isikhathi boZulu. Ngiyanihlonipha boZulu kakhulu kodwa nje lo mfana lona ngizomzonda impilo yami yonke uze sifunde isifundo lo mfana kusukela namuhla eyolala ikhonjiwe ngohlale nginegqubu mina naye kusukela namhlanje akafake. Hayi, ngiyakubona nami sodakiwe manje. Udanga wani khona? Akade khululeka mfowethu angikadakwa abukangeni kahle ekhanda. Abukangeni. Akuyazwakala ndoda, kuyezwakala. Yazi ndoda kunenye insizwa la bengihlala nayo la manje. Ngayithola ngale isibongo ithi yakaMkhize. Mfowethu manje awusho ithi ubani insizwa igama layo? Hayi angisalikhumbuli kahle igama leli. Angisalikhumbuli kodwa hayi ngekudala sizoba sinayo la. Ah. Ya. Mfowethu loya. Angiyafisa mfowethu ukuyibona le nsizwa. Ayitshela ukuthi hayi ayivale isikhala sikakodini. Sacasula ile nto ukuthi bayabulala ukodini mfowethu. Azi le nto ayisoze yaphuma enhliziyweni yami. Ya impela. Namanje lobo buhlungu ngisasenabo. Kodwa hayi kuzomele sidlulise ngoba sohlale ngokuphumula umfowethu la ekhona. Nasa simphumuze size simkhiphe ebeni. Ubani wendoda? Igama lami mina nguMjojo. Ngiphuma le emahasheni. Nakho futhi ngize ngifike lana ngafika ngokuhambe ngifuna abantu ebabulala ubaba. Ngagcina sengithola ubhuti okusho ukuthi naye besebenzisana nabantu balana ngeza naye lana nami ingakho sengigcine sengikanye nalo mndeni. Oh. Ngiyakuzwa. Lalela-ke ndoda, mina ngubhuti wala ekhaya. La ekhaya nje ngadutshulwa abafana bakaMkhize, ngahamba ngaduka ngayophuma emazweni ngoba sengibuya manje ngibuyisa nawe ukuthi babulala umfowethu. Ingakho ngizofuna bonke. Bahambe kabuhlungu. Ngibadubula amadolo, bonke ngibadubula iy'nyawo. Bonke ngifuna bahambe kabuhlungu, ngifuna bezwe ubuhlungu. Lalelani madoda. Ngiyaphuma manje. Ngiyabuya manje futhi. Sezwani? Akazwakala make. Niyiphathe kahle ke la madoda. Nawe nsizwa. Yeah. Sharp. Yazi bomageba nginiso. Ilona liphi lolo sundo? Namuhla bomageba usuku lobunandi abafana kudawe kuphela inkani kuyabuthanda ubumnandi lokhu. Yabona uma singaphuma la singahlangana nakho labafana lana yabona ngifuna uma singathwala sikubambe sikubambe bomageba ngifuna sikushaye. Ya, uqinisile mjojo. Iso elihle leli. Asiyeni kukhulu kwabafana njengoba ubhuti nje ephumile kanje. Asicimeleni la. Nalokho khona kwakhona mhlawumbe singakuthola nje kudake. Hayi lokuya uyashaya isibhaxu kodwa manje mokuthi wena kuyadaka. Ngokomelo singiyakufuna kuthiwa kumele intombi yami ngiyakufuna mageba lokhu. Relax ngendaba kaMeli. Sokuthola ngithi uthe wena kudakiwe. Asihambeni njengamanje. Asiphumeni siye khona. Umuntu nomuntu akalungisa isikhathi sakhe njengamanje majojo. Asihambeni. Ayikhali. Wena ongathandi ukushaya ukhona. Sonke siyafuna ukumshaya ukhona. Ubona wami ukhona namhlanje ukujezela konke lokhu. Sami sokubambeni. Bhala lapho sipho, bhala lapho. Uyamangaza ngathi ayihlale etoilet. Ubuhle balento uyamangaza fanisa nezintaba zangakithi. Bathe wamthintana umuntu wena. Lalela nkosazana. Akusabalulekile ukuthi ungitshele igama lakho, kodwa igama lakho sena namhlanje uPrecious, ngiyakupha lelo gama sezwana. Yebo. Uyalithanda ngithi. Yebo ngithanda. Sacela ukuhamba nawe. Yazi uyamangalisa igama lakho wawuvele ube. Emeros, asimuka manje. Asimuka ekhaya. Asimuka ekhaya manje. Asimuke ba. Yeah. Asimuke impela. Hayi sizomoka. Uzalanyana u-5 minutes la. 5 minutes nje siyahamba. Baze basifice bafo abafana bazwe bashaye sife la. Mina leyo nto angiyifuni. Angiyenja. Bomagebe lokhu noma ngiyakuyekela mina kwathatha intombi yami lokhu bomagebe lokhu. Lokhu akuzwa. Ewa nishaya nje uyomdlalisa. Akuzwa bomagebe. Akuzwa lokhu bomagebe. Shaya nje yashaya nje. Asambeni. Hey, hey. Hey, sasebenza bafana. Sasebenza bengakholwa ukuthi singasebenza ngalandlela. Eyi khona impela sibashayile labafana. Ayi sibashayile. Yes, yazi bengathanda ukuhamba kodwa ngigcine ngahamba. Esibashayile labafana banyile umdambisi. Ayi banyile mfana. Eyi, Emagebe ubone lengithi ngifuna ukukushaya. Eyi Ngikushaye kwaze kwayichamela ngikushiya ibhuluku limanzi la. Hey kokhomba ngikushayile Hayi, lo. Shengifuneka ngibuyisa phansi kabuhlungu. Ngicabanga ukuthi nasentombini yami ngeke asabuyela ngimshaya kabuhlungu mfana. Ngiyamzwela. Ibhuluku limanzi unuka imchamo la khona. Eh, sibabonisile. Sibabonisile. Bazofunda usowazi. Zulomnyama Uzulomnyama Zulu kandaba Zulu lengane Mapakabe sakhe sandise Wena walokhu on and off nje namhlanje ukhona kusasa awukho yini sithini ngawe? Hayi. Oh. Sho ukuthi kuyibhoshekile nje. Mina bese ngithi ufile Mhlambe kufile noma kuyi ufile lokuya. Ufela. Yazi lapha. Hayi mageba. Mama. Loya muntu lona esikhathi sifike lapha ngamageba. Hey okwamelu. Wayichamela. Hey okwamelu. Ubani kade nimshaya? Ngekho mageba. Mina ubani kade nimshaya izolo? Uyabuya manje. Shushu. Sibonile manje. Ngizofela ngitshele. Mangibona kanjalo. Ngitshele. Sisenkingeni. Uthe wena. Labafana baye baphuma la endlini. Baye baphuma. Babuya manje uqhamuka. Okay. Ngiyazi ukuthi niphumile la. Yingakho benginibuza ngiqamba amanga. Sengaze uqambela mina amanga mina. Oh mageba. Siyaxolisa. Lalelani-ke madoda, isijezi engininika sona njengamanje. Nosha 100 100 ama-push up. Maphusha banga. 100. Khona yena oguluzayo la. Ngilandeleni. Asambeni. Mageba uyahlupha nje mageba. Hey. Ubuka ngase manje. Angeke ngiye ngakithi Angeke. Zehla, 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 layinani la. Online kanje njengosamukela. Shesha. Ngoba noma ngizama baba vele kuphelele ezandleni wembuya sikodwa vele ngiyazonda lolu kimi ngiyokhipha lula kodwa ngiyayikhumbula lezo ndaba zakithi ngiyoyibona kanjani lezo ndaba zakithi ngikhuluma nawe baba umhlaba Wona wadunusa. Ngikhuluma nawe manje ngilele egangeni ney'ngane zami nazo ziyolele egangeni nje. Manene manje wozani la. Lalelani-ke madoda. Hhayi ngoba nakhu ngishayisa ama-push up ngoba ngimzona. Ukuthi ngifuna sithembane. Sezwana. And-ke ngizonitshela into eyodwa. Sasa nobona sengingekho. Ngendlela wena ungahlohli iy'ngane ukuthi zenze into ebhedayo ngoba ekugcineni zizofa. Uyikhuze uma zenza into e-wrong, sezwana. Uma ngibuya ngizodila nawe. Makukhona umuntu odubulekile kulaba bafana. Sezwana. Nina nimlalele uMaduku. Sezwana. Ngacabanga sekuphelile konke manje. Asibeni indlela.